everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. What guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje guys ikhuluma ngodaba ke olungemnandi, udaba olubuhlungu kakhulu impela. Umndeni ke mama uZanele Mbokazi nobefihlwa ke kulenyanga ephelile nobe umsakazi uKhozi FM kuhlelo ke eShilo. Uxolisa igebengu emva kokuhlaselwa betransferiswa imali bephucwa ke nezinto ke ezibalekile. Mamkhulu ke owaduma ukuthi mamkhulu we-country ngesikhathi ke kufihlwa uMamZanele Mbokazi uMamkhithi uye washare ke le information on her social media platform. Uthi ke uke wabona ukuthi usuzama ukuphola emva kwesehlo esibhlungu bese uphinda ulingwa ngendlela ebhlungu. Ngiyambonga uNkulunkulu oye waba muhle kimi, ngingenelwa ke izigebengu zisikhomba ngezibhamu nomfana wami. Okunyanyisayo ke abafana abancane basendaweni akulutho ke okwemali abangitransferise yona namafoni abawathathile. Ngibonga nje ukusinda komphefumulo. Nina ke enizaziyo lezinja zikhuzeni ngoba angiboni ubafica uDecember, angisongi ngiyasho nje. So bakithi ke abantu ke baqala ke bazulana naye ke lapha ke kuma comment section ukuthi awu bakithi abantu besazilile bese ngene igebengu sezofuna kona lokho abanakho ke okuncane bakuphethe. Yeah guys, that's all I have for today. To leave your comment below and share your opinion. Bye.